bayebetha abaningi banokukholelwa inkolelo zemhlambe ngeke ngazi bekholelwa ukuthi mhlambe ukuthi ukhulelwe usumdala noma wakhulelwa usemncane ingakaqini umzimba kuyenzeka ugcina usuthola umntwana ozoba ubuqiniso balokho bungakanani. Okay, nanoma imuphi umuntu wesifazane angaba nomntwana oneDown syndrome. Okay. Umehluko kuba ukuthi ithuba lokuthi umntwana wakho ephume neDown syndrome liyahluka uma usemncane kunokuba uma usungale kuka futhi. Okay. Ufuthi. So ungaba umuntu ona 20 yes. umntwana wakho abe neDown syndrome. Okay. So akuyona into engizothi ikalwa age. Kodwa amathuba okuba nomntwana oneDown syndrome aya ebe enyuka uma usu 35 to 40 amathuba aba makhudlwana. Awusahali lo futhi. Okusho ukuthi mhlambe ke ikhona neminyaka enenigqugquzela abantu ukuthi bengabe besazama ke manje ukuzama ukukhulela. Ikhona neminyaka manisweni guide ikhona ungasipha yona. Okay. So njengoba dengishilo ukuthi ngisho una 20 ungaba nomntwana oneDown syndrome. Absolutely. Kodwa ke njengoba udadewethu bese echazile ukuthi sonke uma usufika ku40 u40 unyaka obalekile empilweni yomuntu ngoba that's why kubizwa ngemidlife. Okay. Iminyaka osuku usuyela kuyona isuke isimfishane kuneminyaka osuku uqhamuka kuyona. Absolutely. Lokho ke nasemzimbeni wakho kuyasho. Ngisho nasemaqandeni akho umuntu wesifazane ngisho umuntu wesilisa emvelweni yakho ukuthi ke uma nizama ukukhanda umuntu ekuveleni komntwana amathuba ukuthi kuzokwenzeka amaphutha ekukhandekeni kwalowo mntwana abamaningi. Okay. Okuyenye yezinto ewumsuka la iDown syndrome iqhamuka khona uma uvela noma udaleka kuba khona ama mistake athizeni ofuzweni lakho ekwenza ukuthi ke ube umntwana ophume neDown syndrome. So ke amathuba ukuthi ke lenkinga yenzakali isikhathi esiningi asuke bese bamaningi usuku u40 ngale. So ke siyayicela ukuthi umuntu uma kukwazeka ngoba phela egcineni ukudala komuntu ngezinye inkathi intando kaNkulunkulu. Uma ukwazeka noma ukwazi ukuplana abantwana bakho uma umuntu wesifazane kuyaye kube ngcono ukuthi ubazale ngala kuka futhi uma ufuna ukavoida ukuthi umntwana wakho angabi nayo iDown syndrome.